Sanibona futhi. U-Arab lo ukhulumayo, uNyawo sesibongo. Into ezenzeka la emhlabeni kuyenzeka futhi kuyenzeka ngizosho kanjalo nje. Bacelile ukuthi angizokhulumela umndeni wakithi kaChile. Angazi nami makhetho lento ukukhetha ukukhulumela abangani and staff futhi kuyakhethwa kanjani because la way kungakhona ngicabanga ukuthi mhlambe bengamelanga kube yimi kodwa futhi kumele kube yimi. Ubhunu suka kude kakhulu. Suka kude kakhulu mangithi suka kude kakhulu ngisho ukuthi from sikhula ubemncane nami ngeminyaka but ubemdala ngezenzo. Into impossible but injalo nje. Ubhunu bekumuntu wabantu njoba sonke sazi. Ngiyathuka mangizwa uSotobo la ukuthi kanti lento yokwenza iplan naye uyayazi. Thina uLinda simazi njengobhudi. So ekhathini eziningi bengicabanga ukuthi ubhunu me-attenda abantu abafana njengoLinda uba nalento ekuthiwa i-professionalism. Ngiyathuka ukuthi naye bemhliphizisa nje amhlaphazise njengathi nje. Athi Sotobo khuleka khona ngizomthinta manje ngizobuya kuwena. Lapho usho akana plan uzothi evala ifone abe press ayikhala kanje. Yabona once press ikhala kanje you must know ukuthi ayikho lento abeyikhuluma nalo muntu aqeda nayo efonini. But kuzokwenzeka. Ubhunu bekwazi ukungena la ngangenwa khona. Lapho ungabuza lombana ngakutshela imini ufakazi. Ubhunu bazana nabantu othi mubuka yena ubuka abantu azwana nabo ubothi hayi man akedaphi kahle la. Kodwa kunjalo kuyenzeka futhi bazwana nalomuntu and lo muntu uyakwazi ukuthatha icall ayihlabe kubhunu. Into othi umubuka uthi hawo lo muntu omkhulu kangaka yini bangelithaza fonela ubhunu but lo muntu yena ubenento ayibonayo kubhunu. And ubazi ukuthi ubhunu mekhona eduze kwakhe yonke into nje izoqonda. Angeke sikhulume kakhulu ngomlando wakhe ngoba ufikile usisi la ezosichazela. But ngizonibriefa nje kancane. Usuke emakhumbini suke esikoleni waya emakhumbini from emakhumbini mangosuthu waya ka Sunday Security waba uDJ from ekubeni uDJ waqala wangena emkhakheni wazamabhizinisi. La efike wenza kahle kakhulu. La efike washayina khona. I-success yakhe nje empilweni mase siba honest ngoba yithi abangani bakhe kumele sibe honest. Iqale from la kaButhelezi kumthunzi Buthelezi. Yalandela kuSandile Nkabinde, Sandile Security. Yalandela kaBhutkhula efamily yakaZuma. Yasizoshayelela isiphikili sokugcina kuyicaba family. Yila sifike sazinza khona. Okubhlungu nokuhle ukuthi yonke le ndawo abehamba kuyona ubengidonsa ngengalo. Abanye ngebakholwe. Kodwa yonke le ndawo ahambe kuyona step by step sihambe naye. Ehleli eAstra iresi yaseMangosuthu wangilanda sazohlala naye. Esebenza kwaSandile Security wangilanda sazosebenza naye. Esebenza kaBhutkhula wangilanda sazosebenza naye. Angiyibali ke yala kuyifamily ke. Wonke umuntu uyayazi sikhona sila kuyifamily yakwaGcaba as we speak. Naye uhambele khona. Though okwakhe bekunomehluko ube ingane yakhona
aphinde abe umfowabo. Lokho nje ngizokusho okungakunanazi. Ube ingane yakhona aphinde abe umfowabo. Ngoba nabo kuningi abekelelela ngakho kubona. But angibakhulumeli bazoyikhulumela. Thina silahlekelwe kakhulu. Silahlekelwe kakhulu inkinga zibe khona lapha nalapha njengomuntu but besazi ukuthi mase siphethe yena siphethe ibhubesi. Ibila khona inkinga ngempilo yakhe but akubanga ngalendlela ebesifisa ngakhona ukuthi simbathise simise esibhedlela simfake idanono simenzisa simdlisa simphuzisa amahewu. Kuvesana kwashesha nje. Last month Arab ngisesibhedlela mfowethu yini Mpunu uzokwenzani ngoba bengathanda ukuthi siphatheke kabi sabangani bakhe. No ngizokwenza i-check up, don't worry ngizokwenza i-check up nje. Sengifonele nobhuti wathi ubhuti hey ibalekile indaba yokuthi wenza i-check up. So ngizolala la sibhedlela ngizolala usuku olodwa ebese ngiyaphuma ngakusasa. Oh okay. Alala usuku olodwa. Ngakusasa ngifona. Sure usuphumile mfowethu? No hayi angaphumi kodwa khuleka. Udokotela uthe usathanda ungigcina nje. Hayi ukuthi khonto inkinga Arab. Wena babhizi nje lapho uzokubona. Ngithi mina hayi no ngisaxakile ngoba indlela yami lokungisa eplazini ngibuyisa ingisa eplazini but mangithola isikhathi ngizovela lapha. Hayi khuleka mfowethu khuleka. Angiguli ngizochecka nje la ngizokwenza i-check up. Ngoba engafuni ukuthi ngazi ukuthi kunento emdlawo ngaphakathi. Only to find ukuthi uhlale 3 days esibhedlela bese phuma sekuyashintsha ukukhuluma. Mfowethu la nginenkinga ye-BP. Manje udokotela ukhulumile umhlola uthi angajabuli kakhulu futhi angadinwa kakhulu. So angazi ngizokwenza njani kodwa into engicabanga ngafanele ngihlale endlini. Yabona le plan yokuhlala endlini yona ezongisebenzela. Ngithi mina no you right. Muhlele endlini futhi iphone nje sometimes ifanele uyinika ispace. Kodwa uattende lawo nalawo ama calls but ungagxili kakhulu into enzomsebenzi ngoba ubekhuthele. Angifuni uqamba manga. Ubekhuthele kakhulu. Kuphela 2 days ziqala incingo. Akukho thina la mesinenkinga ebesifonela khona. Angifuni ukuqamba manga. Akukho la esithi mesinenkinga sifonele khona. Ucingo lethu beliqala emhlanga la kuBhunu. Mfowethu la sekune crisis kanje. Hayi asenze kanje kuzolunga. Nangempela kulunga. Sengizovala nje. Ngiyacabanga ukuthi ngizothi noma ukuhamba komuntu kubhlungu ma. But ngicela ukhululeke. Kubantu uBhunu abebazi emhlabeni nabantu abebukela kibo nabantu abebathanda uhambe esevalelisile. If kwenzekile iphutha mhlambe wahluleka kuvalelisa kuwena ma usuyosikolela. uBhunu ngomsombuluko safonelwa ngapha eMoy River. Sine plaza ngapha eMoy River ke. Ngingabusangbuza ukuthi ngithi si nguNyawo sekanjani kodwa si neplaza ngapha eMoy River. Safonela ukuthi no madoda manithola isikhathi ake nivele ngapha. Savela nangempela as usual. Masifike eMoy River. Ngicabanga ukuthi abaningi beni bazothi hayi le yampandlana isiqamba manga ke manje ayikwazi ukwenzeka lonto. Yabo. Safika kanti sine visitor lapha eMoy River. I-visitor lethu beku Black Coffee yena yedwa. uBhunu akekho umuntu abebukela kuyena njengo Black Coffee. Ukufika kwa Black Coffee kuthina eplazini sabona ukuthi shoot ubesezovalelisa kuBhunu. Ake mangithi ake futhi angingathi uBhunu nabo Kotini na bonke nje uDJ kahle uDJ nje waseThekwini uDJ waseGoli ake ngithi nje uDJ wase South Africa wonke ubukela kuBlack Coffee. Siyazi ukuthi bakhona nabanye omakoya ku right kodwa la kuiCoffee ikhona into ikhona. So uBhunu kwimzuzu yakhe yokugcina ube neCoffee and baba nenhlelo zabo ke zento zabo zo music what you call this thing
lasemlazi umlazi picnic ukuthi bazoyiqala as early as November. Lo November awusasificanga. Kodwa futhi cha sibhlungu kodwa futhi no asikho obhlungu ngoba ukwazile ukuzokwenza lo goodbye wakhe kwiBlack Coffee. Kuningi ukuthi nje phela musukhuluma okunye uyakhohlwa okunye yabo kuningi kona. Kodwa okusalayo uBhunu bekumuntu ebantwini. uBhunu bengafuni ukubona omunye umuntu eswele bencamela ukuthi kube uyena oxakekayo kodwa abesiza umuntu. Ubekwazi ukuthi akhiphe something anike wena azicompromise yena ukuze wena ube right. Ma Phephisa hle Phephisa Ndumiso boy Phephisa girl Phephisa angimboni ugirl la. Bese kuba umalume no boy lo omunye omncane Phephisani ave sobalana ke sikhuluma into engekho senze ithembiso senzeni ake sithi nje impilo izoqhubeka kubona kathi iqhubeka kanjani kodwa kona ya sikhona ngingakhulumeli komndeni kodwa sengisho nje njengomuntu i role edlalwa umndeni wakwaGcaba kusona sonke lesiphithiphithi inkulu kakhulu futhi siyabonga lento abayenzelwe uBhunu bangagcini kuBhunu lento abayenze kuthina bangagcini kuthina abantu awubahluleli ngokuzwa ngabo kodwa ubahlulela ngemisebenzi yabo. Nisithwalile bafowethu nilenzile iqiniso akukho esingakubonga kuyona yonke lento eniyenzile ngaphandle kokuthi nje siyabona boThembela siyabona bombuso siyabona boGcaba lokho enikwenze kuthina nakwamanye ama families umekhala sicela nisifake isandla siyabonga. Sanibona ngibingelela umndeni ngibingelela makaBhunu umndeni wonke wakwaChili abantu abakhona bonke abahambela umndeni wakwaChili ukuzokhalisa umndeni wakwaChili siyabonga ukusipha uBhunu emhlabeni. Ngixoxa le story abaningi ngijabulile nje insukwini ukuzwa ukuthi kanti abangabakho bebaxoxela. The day ngimeet uBhunu it was 2004 eMangosuthu. Usuku lwami lokuqala noBhunu akuyona lento besiphila saxabana ngosuku lokuqala sibonana nje sizohlangana la ngaseGendi egate-ini khona umuntu ahamba naye fina mina ngifike ngikhulume nalomuntu athi wendoda ubani wena ngithi le ndoda ethi ngubani akekho umuntu ongangazi ukuthi ngubani mina la hayi ngithule ngingayiphenduli ngiqhubeke ngikhulume nalomuntu ahamba naye hayi athi wendoda ngithe uba ngithi uyabona wendoda angikhulumi nawe sixabane asuka ayidonsela lo muntu ahamba naye aphuma egate ngithi wendoda uzophuma ungabuyi la kuleli gate sihlukane kanjalo ilanga lokuqala ngimethi uBhunu emhlabeni lelo. Ngakusasa ekseni kunendawo abazokwazi aba-students sesamangosuthu kunendawo kuthiwa isehlanganana ngivuke ngiye e-office ngidlule ehlanganana ngithi ngifuna ukubamba i-breakfast hawu mengingena nje ehlanganana nangu uBhunu sawubona ngithi hayi sawubona hawu ndoda uyeyisa usula uzokwenzani athi hayi mfethu hayi asihlaleni phansi asi-ode ukudla sizihlalele phansi. From that day kuzobe until ahambe emhlabeni sazwana into ongakazi uyibona kodwa into ehlekisayo ukuthi usuku lokuqala lwami noBhunu saxabana abantu abaningi bebengayikholwa kodwa ngoba baxoxelile abanye ngale story ngiyabonga kodwa into engayikhuluma ngoBhunu
ngazi ukuthi uNkulunkulu angimazi. Linda inini nazo uNkulunkulu. uNkulunkulu ubuyenza ngendlela le ndoda le ubuyenza ezinye izinto ngenye indlela. Ngoba ucabanga ukuthi umthathele nje uBhunu. Mengithi ngiyacabanga for the past 3 days ngiyacabanga ukuthi why uNkulunkulu sengilahlekelwa abantu abaningi emhlabeni kodwa why kwenzakalani empilweni? Ngingakho ngithi uNkulunkulu angimazi ukuthi ucabanga kanjani. uBhunu ke bekuyindoda nje wabesho nje engafuni ukuhluleka. Walo uBhunu akaze ngimuzwe ekhuluma ngomuntu. Afike nje kumina ahlale phansi akhulume ngomuntu kabi. Bengakhulumi nje ngegaba lomuntu uBhunu. Number 2, uBhunu since saqala ukuzwana edizohleka ukuthi wangena kanjani kuma security. uBhunu since saqala ukuzwana uma wakhe empilweni yakhe nje uma wakhe. Siyahamba ke la mina ngisebenza eMangosuthu ngaleso sikhathi. Siyahamba siya inspector kuphela kuzophela icontract ama security kuzongena i-security company entsha. Sihamba siya inspector ke neSandile security amabhilidi siyamkhombisa ke ama post. Sithi sengileni ngihamba nayo uBhunu la. Sithi sengileni athi uBhunu iyazi induna ungibiza koNduna athi yazi induna ngicabanga ukuthi le company lo muntu lo ngoba ngibona ngathi niyazwana naye. Nami lo muntu ngimazi ngoBudro Macaba. Athi ngiyazwana naye yabo. uBudro ungifonelile wathi hishani faka uSandile lapha akade isikole. Hawu mbuso ngithi mfake manje. Mesendleleni uBhunu athi nduna ngicabanga kuba yimini ogada lama security ukuthi ayenza ngendlela indaba yokugada isikole. Hawu Bhunu kanjani wena unawo amahloni ufuna ukuba security manje? Athi nduna uma ekhaya fanele ngilekelele uma ekhaya. Hawu Bhunu kanjani la eMangosuthu ufunda khona usofuna futhi ukuba security? Wangena kanjani kuba security? Kwafanele siphuthuma indaba ye license ukuze kube uyena ke oba inspector wama security asebenza. Wasebenza kanjalo kuSandile security. Hayi siqhubeke siphileke noBhunu. U2006 Sandile security waqala ngo1 May ukusebenza eMangosuthu. noBhunu waqala ngalolu suku ukusebenza kaSandile security eMangosuthu. U2006 1 May usebenze kaSandile security 2006 up to 2011. Waqala ke lento yakhe yokuDJ ngo2011. uBhunu wenza yonke into. Bewuconductor kaArab. And eyakuconduct uBhunu bekuyindoda. Eyakuconduct sesiyazwana. Hayi Bhunu kwenze njani uthe indona akuzabuye lapha esicabhini. Ngobani? Bethe kuthe izolo ngisemsebenzini ekade itaxi izodlula la kaSesigele. Ekwangena omunye umuntu la manje akusazi ukuthi ngizosayina kanjani, ngizoqhubeka kanjani nomsebenzi. Wayeka kanjalo uconduct ukuthi itaxi yadlula ngaseMangosuthu kwagibela akazi ubalo wagibela wayengazi ukuthi ufuna uyiconduct. Hayi kwaba usuku lakhe lokugcina ukusebenza lo. Hayi aqhubeke ke kuBhunu. Kodwa nje every time yonke into ayenzayo uma wakhe every time engifake ngifethe uma ngifake ngiphumuze uma mfethu kufanele uma futhi uBhunu uma wakho befuna angabe sesebenza ahlale ekhaya. Isifiso sakhe bekuyileso ukuthi uma wakhe angabe sesebenza kube uyena uthatha over. Angazi kuningi bazalwane ngaxoxa ngoBhunu kungaphela ilanga kodwa nje silahlekelwe kakhulu. Insizwa ehlekayo, insizwa enesolution. Uba neplan engenayo iplan yobesho lo Arab benomunye umkhubo ukubamba ikhala kanje noma umfica ethatha into eyislip umfica idabule ufica uBhunu umile kanje la phansi kugcwele amaphepha amancane. Uyacabanga ngalapho upromisile ukuthi izokwenzeka leyo nto kanti akanayo iplan. Cabanga iplan uthi izokwenza kanjani leyo nto.
kodwa izogcina yenzekile futhi. Mina ngilahlekelwe kakhulu. Akukho kunye ngakusho okuningi. Lo nkulunkulu wenlinda wenza izinto ngendlela yakhe yona, kodwa lokho akwenzile angikholwa ukuthi ngiyoke ngixolele. Usenesitha la kumina. Bafundisi ningixolele, kodwa sengiyisitha sakhe mina. Ibhlungu lento ayenzile. Emndenini wakachili ngeke size silokho esithembisa izinto. Boy, sekusele sekukwena ke manje. Sekukwena ukuthi ugade uma. Ugade usisi bakho, ugade umamncane wakho ube indoda lapha ekhaya. Ngizothanda ukubonga umndenini wakaZuma, ngibonge emndenini wakacaba. Bombuso ngibonga kakhulu ngenikwenzele umngani wami. Ngibonga kakhulu ngayo yonke into uthando nelikhombise kumngani wami. Sengathi lokho enikwenzile ningakwenza nakwabanye abantu. Siyabonga. Sibona sasishisa izindaba